Futhi uzongisiza-ke mama masuhamba. Thathe leli bhodlela mama. Ntambama njalo uma ulala uchele ngale ekhaya. Ukuze lengane, ngoba lengane iyabuya inomoya omubi lapha ekhaya mani, iyasifaka lesihlava. Ngikhuluma nje baningi abantu abasazofa kule ndawo. Ayikhona. Baningi abantu abasazofa kule ndawo bebulawa lengane okungeyona yakhe ezalwa lo baba omganile mama. Eyi ayikhona. Hayi beka mama, ungishiye ngokuthula mama, ngoba manje sizoze ngikhuluma indaba eziningi kanti angeke ngisize ngalutho, kodwa ubaba wakwakho engakusiza mama, unamandla kakhulu kabi. Ngishiye ngokuthula mama, thatha leli bhodlela uhambe nalo. Hamba mama. Siyabonga baba. Akubonga mama, akubonga mama, hamba mama, hamba. Private number. Hello Mandisa. Yebo. Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila mfethu, ukhuluma noLondi lo yangalaya langa leliya ngihlangana nawe. Angazi wabuya kephi kodwa ngoba ngikhumbula. Hayi, bengicela ukubona. Cela ukubona. Oh, ni manje. Cela ukubona manje. Oh, ukuphi njengamanje? Ngisekhaya. Okay. Hello, unjani? Hey. Right. Right. Ah, indaba right. Ngizwakalani la? Sinankinga nomuntu yabazi. Inkinga? Ah, mfethu, asura thimbo. Ah, zuba right. Ish. Ah, mfethu. Mana ngithathe yakhe, ngizokubona noma ntambama. Ah, mfethu, ngicela ukubona manje. Ah, nginenkinga nje. Manje. Hey mama. Gazi. Singamasosha futhi asingekhotshwa ngoba siyimoja sibona omabhoja. Thina singamasosha futhi asingekhotshwa ngoba siyimoja sibona omabhoja. Thina singamasosha futhi asingekhotshwa ngoba siyimoja sibona. Hawu, unjani mfethu? Hayi, ngiyaphila. Hawu, manje mfethu sithini? Hayi no. Mfethu, yazi ngibona umngane wakho ngapha. Hawu, ikhiphani ngoba phela ngithi umngane wakho. Into encane nje mfana. Hawu, ubumind ukungitshela? Ah, khululeka. Oh hayi mfethu, ngizobe ngikubona. Ucabanga nje mina nami singabangani soyi-two ngoba vele ngiyafika la ngiskima ngiyi-one wena. Hayi, siyakhuluma-ke la. Sure mfethu. Manje mfethu lento lena ungaboyikhipha. Ngoba? Ukuthi ngiyathanda babo saba kanje. Oh hayi hluphi, khuleka mfethu, ngisayikhipha. Sizohlezi sisonke. Namaguzi hlala egqokile. Hayi sure. Okay mfethu. Ah, so sona sami kuthi kunento ekuphethe kabi, like mhlawumbe ubukhuluma ngayo. Ah no, like uma ngakushona kukaNtando and then nezinto nje ezenzakalayo la around. Awu, so yazi ngagcina nginga-understandanga mina kwenzakalani ntana. Wagcina ehambe yonquthu wagibela i-lift, apparently umfundisi uyinango i-satanist, uthathe rosary ngazoshona-ke that day. And mina ngokubona kwami ngicabanga ukuthi u-responsible for ukunyamalala kwalakhe. Ya. Bonke abantu Yazi abashonayo. kushona nje kwabantu ngendlela ongayithuka. Uyithemba uhlala wedwa indaba. Ya, njengoba Ya, ukuthi kanti ngikhuluma nawe ungilalele mina. Hayi sisi. Ungafefetha. Akusefethu. Alone. Mfethu. Mfethu, ngicela ungikayibhela silakho. Ngikubize. Ah, noma ngayibhalela. Ah, 999 666. Yabona. Ngiyadlala. Oh, so mfethu cathi ubone ukuthi kwenzakaleni between mina nawe lesami ngidlula lapha. Hayi, khululeka. Into engimina lezo. So uyazi ngikhuluma nawe. Ah, khululeka. Impela yakho hambile. Dodi loya. Ah, so sobonana yabo. Okay. Yeah. Okay mfethu, ngikufonela yabo. Okay. Yeah, sure. Sure. Nami hlala. Mhlola le. Lengane asingane akapheli nale yashonayo. Hayi bo. Ngizokwelapha. Hawu. Ayisekho lesingane. Hayi imhlola phela le. Lengane bengiyibona manje la isishonephi. Ake ngikubaphiri. Ake ngiqale la endlini kuqala. Hayi bolondiwe. Wasuka nje wazoshayela inkosi ngihleli kwenze njani? Phela uyaqala nje ukwenza lokhu inkosi kwenze njani welondiwe? Hayi bo. Sesizoshawa olondiwe inkosi. Hey! Hiri! Bangaphi ekhaya? Yeah, nolawini. Yena. Hayi bo. Lengane sele Hayi bo kwenze njani? Uyamfanisa ndaba. Cha mama njani kodwa? Siyaphila singezwa nina. Siyaphila we mama. Ngamthola baba lekhaya. Hayi ungahlala ke nje baba singakutholela okuphuzayo. Hayi kulungile mama ngiyakuzwa. Ake ngihlale phansi. Yebo baba, manje wangena usuphuthuma nje kwenze njani? Cha. Bengisathiswa yiyo le ndaba. Ey, yazi angazi ngaqala ngaphi. Hayi bo, indaba yiphi baba? Hey mama, kodwa ke ngaphambi kokuthi sikhulume yonke into ngamthola ubaba leli khaya. Njengoba ngikuchazelile ke nje baba ukuthi ubaba usaphumile. Kodwa ngabuye buphiri bantu ngimdinga kangaka. Usemsebenzini kodwa ke manje ikhathi zakhe zokubuya yazi leso usezobuya engatheleka nje namanje la emnyango njengoba saxoxa nje. Awu kulungile-ke ngiyakuzwa mama. Cha idaba engize ngalo phela la epha ekhaya. Ukuthi ngithe ngithi mana mntanami bo mana ngane yami. Hlala phansi Londiwe, wasimela nje inkosi sibadala. Hlala phansi ngane. hlala Ngisho phansi. isisa. Hlala phansi ngane. Hayi bo, Londiwe buya wena. Ewu. Cha we mama. Kulungile akunandaba nalokho. Asekuya kwengane. Vele kwenze kahle ukuthi iphume. Ngithe mangiphuma kwami lapha engihlolela khona endumbeni yami. Yebo. Ngithi mangiphuma phandle ngiya ngasesangweni. Ngifica ingane yakho. Eyami. Le ngane yakhe yashona uNtando. Hayi bo, ungitshelani ke manje? Naye lo phuma njengamanje. Ngoba umbone ngishalazele engangibheki nje. Selokhe nami la. Akazaze yendawo ngitshela stru nasi. Uthi angiguli kodwa. Hayi, mhlawumbe uphazamile. Uthi ubungaphathwa ikhanda? No mama, angithi uyangazi ukuthi ngumuntu osebenza kanjani mina. Ngikwazi kahle. Kade ukimi njengekudala.